And the worst of all, lezi nje lezi imost yazo hayi uthini izothi 5 rand laphalana nawe, hayi ukuthi uzolala nawe normally bafuna izinto yini inkinga yabo yini udemon land le believe ukuthi uzofika uzo arrange kanjani indaba ukuthi afike khona yini kama ngicela ngiphi igama le-rehab ma ikuphi lapho kuphi ne-South Coast into efanele yenzeke namhlanje no hayi ukuthi bengifuna ukuthi ngizame ukucheck-a u-social wakho ku-intake awunena bendlodleni ophapha ekhanda kamenzi ndaba kawulalele lo muntu omemezayo omemeze ngathi uyakhala uyalila uthi igula likajama lichithekile awumadoda nina bakashishilisa ngedidi kwelimaholo limhlabele embedule lona obingelelayo uprofessor Ngwamkhize ngidabuka kaNongoma esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi lenkosazana oyibonayo laphana iqomonyeka nocingo usisi uZandile Gule oyi-social worker osebenza ka-social development okuyena obesiza ngodaba likaSilindile Mbonambi okuyinkosazane eke yavela la kwi-MPTV1 isilandisa ngodaba layo lapho khona yadlwengulwa ngabafana abawu-8 bayigwaza bayishiya bethi bayibulele lo ukweseka kwenu uhlelo noma ukweseka kwenu i-channel kuhambe kweze kwayothinta abantu abangosomandla njengosisuzanele Mbokazi osebenza ukhosini okuyena okwazile ukuthi angishayele ucingo wasibiza sazoba ingxenye yohlelo lakhe alenza njalo ngesonto nokuyilapho esithole khona abantu abafisile ukuthi belekelele uSli njengoba ngikhuluma njengamanje use-rehab ePortshepstone usisi lo ubesiza obumbona ukhuluma nocingo ukhuluma nomama Mantombela okumama sengimthanda kakhulu nje kulezi insuku emveni kokuba bekwazile ukuthi besisize besilekelele ukuthi uSilindile asuke emgaqweni ahambe e-rehab lapha azofika khona yekiswe idakamizwa sesobe sinilandisa ke nangokunye okwenzekayo siyacela abafowethu nanibodade wethu njengendlela eneseka ngayo uhlelo into enhle kakhulu siyayibonga thina njengabantu okungabantu abaqala lolu hlelo ukuze lizosiza abantu abaningi siyathemba ukuthi kuseyisiqalo lesi sabantu abaningi naye uSilindile ngimtshelile ngamdonsa ngendlela ngathi njengamanje ngokuqala umuntu okwazi ukuthi asukunyelwe ngalolu hlobo uma wena uke wenza ngendlela wrong uyokuvalela bezayo so kukwena ukuthi ngalolu sizo oluthola ukuthi umhlaba wonke ubhekane nosizi lakho kukwena ukuthi uyabavalela abalandelayo emva kwakho noma uyabavulela umnyango ngakho ke siyabonga siyacela futhi siyacela ngiyayiphula imini ngiyazendlala sicela abantu bejoyine i-membership 20 rand lo 20 rand uzosisiza ukuthi kusizakale nabanye asingakhona ukuthi sifinyelele kubona abantu bangifuna koGoli abantu bangifuna koMpumalanga abantu bangifuna koCape Town abantu bangifuna izwe lonke kodwa amandla ami mafishane kodwa ngokulekelela ukuthi nijoyine i-membership o20 rand leyo nto leyo ingaba yinto enhle engalekelela ukuthi ngicine ngifinyelele kuzona zonke izindawo ukuze kusizakale abafowethu nodade wethu ngakho ke thokozela uhlelo utuzolala phile manje ke seyasho wakhathi ngibuzela lokho mina kini ngasasihamba khosi khona into sana
Yebo mama ngiyamthola uTalente. Hayi akanankinga uyasayina njengamanje uzohamba naye. Uzohamba naye maseshayisa. Cause khona ncane asabhizi ngakho. Ngizoyenza ngoba yimini engithathile information leyo. So sasengenza. Babalindele ngalena vele. Yebo mfacana hayi ngiyamthola ngicela nibazise nje ukuthi nje uzolalela ngaphi impela uyeza. Okay, siyabonga. Indoda nje phezu kwakho naye enye naye izogibela senibathathu bayalwa bashana phezu kwakho. Bazokhuluma yini ukuthi umuntu ayishutheke engomeni ezinayisanayo. Hayi ngeke phela kusamele ubuyele lapha manje. Kunzima lapha yabo nje lapha nje super akuthesimanga ukudla kukodwa abantu abasenze uzosiphakela. Yini manje? Through ukuthi reason usine befika bathi ngasikhathi sisamiswa iqueue kuthiwa kuphakela abantu vele ukuthi mbona manje ufaka ama-chain gqodu phone ngiyathathwa yini awuboni ukuthi uthathe ngoba babhede ahlale nje ilwane labantu laba. Exactly. And manje ungazi ukuthi amaphara yabo nje isikhathi esiningi abantu abenza lezi zinto ayiwona amabongo amabayela kuthiwa wangisho na amaphara ungahamba ufike ucela uqoqa amakhalibhothi wadayise siwakhale ubuye nemali yakho bafike bakuvimbe bakukhombe ngemmese ofuna ukugwaza bakukhuthuze. Uzothenga kubo futhi. Uzothenga lana. Even no merchant ukukhuthuza uhlini nayo merchant akenzi ukuthi uvela athi ayixolisa fethu noma suka ngoba kuzochitheka izinto zami. Hawu. Ngwame wakukhulumela uzophucwa le mali aphucwa endlela bayidayisa. Kwenzakala kanti lapha. Laba abadayisi ngibona laba abahluphayo. Ngathi namaTanzania wonke. Yeah. Kodwa laba abahluphayo abadayisi laba bamaquzi nama-overall. Benzani labo? Labanye babamba inkunzi bayibona abarephayo ibona babamba inkunzi zonke lezi zinto nje ibheke eceleni zenziwa yibona. Laba abafike ngomkhumbi baqashe injini zemkhumbi. Labo ke bafika kanjalo ngala. Balontuze yabona-ke bona balwa ngokuthi ngisho ukudla bacela kulabo abadayisayo. Baphinde futhi behlukumeza ama-customer. Mebethanda banqona ukufika kwawena udayisayo bakuphuca iy'nto zakho kwawena udayisayo. Angithi abazayizana la dayisayo. Njani? Nabo angazayizana la asudayisa. Bonke abaseTanzania indlela abafike ngayo ukuthi abanye bafike baqa amabhoda ngendlela abanye bangena enjinini yabo leyo nto. Plus uma wafika ngisho wathi ufike ungena enjinini omkhulu. Uma usufike la wafike wanentombi. Wahlala naye wahlala efletini. Yeah. Wanenhlala endlini wanentombi wadayisa waphatha imali wadayisa awusenona ibayria. Bayakukhipha kulabo basemkhumbini ukuthi awusaqualify ukuthi ube one of us. Yabo usuphuma. Ubani amantombazana lapha futhi abaqomayo. Usasho baqoma. Yabona abantu South Africa abadayisela ngo-10 yabona navuqa khona elinye lalisho ibongo lithi nina niyilima nina amantombazana la eSouth Africa nibona amabongo enhlukumeza kanje yinina ngoba mangasuhambe eTanzania esho kathi yabo thina eTanzania intombazana ukuthi uzoma naye emgaqweni ibamba nje uqabulane naye uthandana naye ngekubone lokho. Uma uyithanda intombazana uhamba uyotshela abantu bakini bona kubizwe ifamily yaleyo ntombazana hlalo phansi kuxoxa ukukhokhelwane kulotsholwane uzukwazi ukuyibamba ngisho uyiqabula ngisho uyithinta kuhlazane senishadile senihlele emzini otherwise hayi lokho kwampunze edle mina okwenzakala uyicheck uthi uyicheck uyoma ekhona ukushaye khona khohlwa intombazane nje ngale ndawo uzoyithola ucaluza emgaqweni forgets into enzekayo kuphundwe ehlane lapha eSouth Africa sebethi abathi la and manje uyabheka uqinisile into manje singayibheka lento ayisho yazi ukuthi yabo amabonga amaningi especially abaseTanzania bafika la beyama-virgin bengamazi umuntu wesifazane kodwa thina la sibaninga ngo-10 rand. Yazi ngibonani yazi intombazane ngeke intombazane zakhona ngiqoma umfana la khohlwa amantombazane ukufika hayi awasiqomi khohlwa nje ukusitala
Ngokunayo ukuthi indaba amantombazane angani kwamanye amazwe ngabaqhuma amazulu abantu balapha. Sibuza ukuthi why. Ayiprotectile into yawo. Ngapha labo Singala siyadedela nje siyabazalela senzelani egcineni esikhohle ukuthi egcineni vele umuntu ngisho nje obela angakwenzela eshunina akuzalele akwenzele at the end of the day uzobuyela emuva futhi kukancane ukuthi akashili abanye ufika la eVirgin ahlanganisa athola imali enzeni aloke ethumele kamali uhleli nawe ulala nawe le mali ayithumelayo uyalotsholelwa ngale hey usenofazi akaze amthinte ngoba awuveli udle nawe bona umuntu uyaqhaphaza unika yonke into konke egcineni uyasuka ehamba yakubo lohlala nofazi wakhe kahle imali iyangempela uyuza nofazi wakhe usenamabhizinisi usenani nale ayi inkinga le umuntu uyabheka abaqinisile ngempela Mondela baqinisile ethikho bendripa bendripa esibuka nje 2 uyawudayisa umzimba wakho ungawudayisa ngo10 rand umuphilile kahle kanti sese kusho bona hayibo basitshela kanje sitshela kanje hayibo mina banase ngingazwahle mangisho engibingelele uthi esikuza nje uthi hey kahle wena shinkumi angathi 10 rand ushinkumi hey bese yawungeke wena shinkumi mina ngiyonke ngashinkumi uhlona mphansi uJozuba 50 rand namsini uthi kwenziwani uthi akunqeni ukuthi umuntu elele nomunye la omunye futhi ulana nomunye hayibo abanandaba ngathi nihleli kanje nina nibhema mhlawumbe nyala nabhema noselulana basuke badumisisana lana benza into yakuthi uyakhuluma wena hayibo kanjani liyo uthuma ibongo anqeni ukuthi sitini isikhale ekhaya mana ngifuna ukubuza mina lokho sokulalwa naye yena amahlona asuke seyo noma naye usuke ejayela imali hayi khona nje abanye bethu angifuni mama ngabasenawo amahloni ngoba khona abaziwayo ukuthi yabona ngisho udayisa umzimba asawudayisa ukuthi siwa kukhona indawo kuthiwa la asidayisa mandayisa la fanele wazi usiqala 100 rand charge client lapha ya kuneyigceme khona indawo nje ehlukene yeah njengabo Butterworth kanje price yakhona nebutter singathi amantombazana akhona okay price yawo ukuthi uma wafika umuntu udayisa ngenye imali uyaqoshwa shawa ngoba ubulala umsebenzi yayizwa leyo nto kwenziwa njani nendawo la ayikho leyo nto la khona abaziwayo ukuthi badayisa ngemali ashoda ngayo methi uyabheka ufuna ukubhema kushoda 5 rand yeah hayi sikuza noma lesa 5 rand loyo lesifane ngizokunika for ukuthi nje athole lo 5 rand uyamajini ngo5 rand umuntu ezokuvuna ngo5 rand and worst of all lezi nje lezi imost yazo hayi uthini izothi 5 rand laphalana nawe hayi ukuthi uzolala nawe normally bafuna izinto yini inkinga yabo yini udemon lande believe ukuthi phela ngale umuqwayiza usulalwe abantu abaningi okusho ukuthi ingoza yakho nje ayisekho valid ngaphambili lakho nje selingcolile ngono ingemuva babayizi most yabantu abaningi ngemuva bayalisaba manje labantu laba ngoba baphethe into engaphekwe yethu kwenzakalani umuntu uyakwazi ukuthi amenze masekudle that's why ukuthi abantu abaningi nabafana futhi abanye benza lebo khona abafana babalalwayo nabo hawu abalalwayo abanye babanjwa ngenkane abanye mufike nje isibutubutu umuntu wathi uyintombazane ugoqwa ibongo lenze ngathi lizokwenzela ukuphandela ehlaya nawe lenze ukuthi bangakuhlukumezi kodwa siyashaya isikhathi somnyama uzokubona kahle izinto ezozo hawu imali ekho yonke lento yathola nale protection athunika yona izokhokha izinto zakho izokhokha ukwazi lokho showcase uthola ukuthi banenkinga ukuthi most yabo abanawo ama-break leyo nje othi mayekele umele kanje ubheke understand amulelo ukhishwa isisu uthi uyasuza usebuthongweni yabo ukhishwa isisu vele ngeke nje isihleli kanje uzovela nje kwehle nemlenze futhi usukulala naye enqini abasekho into enzekalayo ntombazana hayi baningi bayegagela lapho ukuthi phela ngesoke sibamemeze akubatshaza wenani into kodwa nje into eyaziwayo nje nokuthi kuyaziwa nje ukuthi intombazane emithandana leli ibongo leli leli liyaziwa masinti intombazane nje sondalo alithinti kwenye indawo ngaphambili lifuna ingemuva ukwazi nje umwathanana lo uzoba yinje umgodungani kwanje
ngoba kuyazi ukuthi hayi usho ukuthi udedele izinqumo. Uningi imgilingwane. So sekwenze njani-ke abafana sebedayisa ngezinqo? Uphanda. Mayikuthi mhlawumbe uthe uyotshontsha kwangantshontsheka. Ngithi bayashaya. Yeke phela ufuna uthenga into yakho umkhokhele ngemali yakho usebenzela kanzima. Fike nje usikhothi nazo uyithatha lula kanjani. Umtshesi le phone yakhe ibiza kanjani. Hawu ngafuna umuntu ngithatha ngiphinde ngiyidayise 200. Iba elintshela ukuthi hayi 200 lo mhlobo omdina lona fanele into efanele ngizenze iya-tracker inyini ngizokhipha imali enkulu. Yabo ngcono uzonika 200. Yayizwa leyo. Ungibona lapho uvese uzokushayela ukufa. Bakona ngikhiphe imali engaka. Ikusiza kangakanani wena yabo leyo. I-livelihood yakho lo sebenza ngayo angenzi. Yayizwa leyo obvious uzokushaya. Abanye uthi usenqena lokho. Abanye ilaba abacela erobotini. If nabelungu baboli ababelungu. Ngocela erobotini lo. Bayangu and la market ahlezi isikhathi bathagetha labafana abancane abacela erobotini. Hawu. Afika mlethe inkosi size no 400 rand. U200 futhi uyazi nami njalo ngizolunga nje ngibekhehla lami lengi 200. Kuzokwenzeka wenze kodwa igcine la woza let's go to my house. I have some clothes for you. Yabo le all clothes I want you to take uzokuthatha uhambe. It's not just clothes. Now you uzofika goqola nawe. Elana nomfana. Yes. Lamakhehla belunga izinto abantu. Namakhehla belunga. Akubona udidimoni elithile lelini into engenza uzofuna ukulala nomuntu enqeni. Ayikho into enormal manje. And kuthiwa once umuntu sisawaqala wayenza leyo nto leyo wezwa umuntu aphinda amuzwe ngaphambili umuntu usaleyo. Kuthiwa ngikhompyutha nestabani. Hayi ngilishaya likhali asigoqe. Ngikhompyutha.